nature sing, and heaven and nature sing, and heaven and nature sing. Sawubona Wuli. Hawu, yebo ninjani Pips? Nawe Hopsi. Sanibonani nonke. Kumele sidlaleni. Hawu, unjani umacashelana? Hawu, ayikho inkinga lapho singadlala wona umacashelana. Icebe elihle-ke lelo. Hayi mina-ke ngizobala. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ready or not? Kakubamba Pips. Ah, Hawu nawe Hopsi, kakubamba Hopsi. ngiyakuzwa yini lokho engikuzwayo. Khona ubucule emoyeni. Hawu umculo omnandi. Uqhamukaphi ngempela lo mculo? Hayi, asibhekeni ukuthi uqhamukaphi. Yazi ngicabanga ukuthi uqhamuka kuloya muzo lapha phesheya. Asihambeni kancane ngokuthula silungise lapha ewindini. Lem, uwena umuntu. Ubonani? Yazi ukuthini? Ngibona amakhandlela, ihlahla. Kodwa konke lokhu kuhlotshisiwe. Kunalama lights akhanyayo, akhanya ngemibalabala emihle nje. Isihlahla esihlotshisiwe. Hayi, angikwazi-ke lokho mina. Abanye abantu kodwa benza izinto nje engajwayelekile. Hawu, nazi nezipho, ama-present lapha ngaphansi kwesihlahla. Hawu, nawe namaqebelengwana. Hawu, kwamnandi-ke la. Hawu hawu, nakho kuhlotshisiwe futhi. Yini le? Hawu, izimvu. Hawu, nesitebele, hawu, nabantu futhi. Izimvu endlini. Hayi wena, hawu. Phela angisho ukuthi izimvu zangempela. Hawu. Ngisho mina nje ichuse nje. Kuchaza ukuthini konke lokho? Ima kancane umzuzu omncane. Ngempela uKhisimusi. Hawu ngempela uDisemba. Zonke izinto zihlotshisiwe kahle kulesi sikhathi sonyaka. Kodwa akazini. Yazi ukuthini? Ngelinye ilanga ngezwe indaba. Le ndaba yayithi kwakunomhlambi wezimo. Lo mhlamba emva kwesikhathi for isikhathi eside. Kwavele kwaba nokukhanya kwawusibekela lo mhlambi. Ukukhanya, ukukhazimulayo, ukucula okumnandi. Kanti okwangemele konke lo mhlambi lona. Kwakungathi kwakuyisikhathi sikaKhisimusi. Izimvu nokukhanya okukhulu nokucula kuchazani konke lokho? Angazi. Yazi ngiyacabanga-ke manje. Uthi kazi ikhona into ehlobene nesikhathi saKhisimusi noma kwenzakalani? Yini singabuza isikhove esidala sona sihlale sizazi iy'mpendulo zonke. Yazi ukuthini wena? Uhlakaniphe kakhulu. Asivele sishone kuyena nje manje. Asambeni. Sawubona Sikhova. Hawu, sanibonani nina nobathathu. Yini eniletha lapha nje namhlanje nje? Sinombuzo. Yazi Sikhova, sithanda ukuzwa ukuthi kwenzakalani mawuKhisimusi? uKhisimusi uchaza ukuthini? Uchaza ukuthini ukukhanya okukhulu, imibala, imihlobiso, izipho, izimvu, abelusi, ukucula, Hayi, kunjanyana. Yazi ukuthini? Nina khona indaba emele nginixoxele nayona namhlanje. Mayelana noKhisimusi. Hlalani phansi la nithokomale nje. Khona ngizonixoxela konke nje ngoKhisimusi. Kudala kakhulu uKesari Augusto inkosi eyayibusa kudala yatshela bonke abantu ukuthi kumele bebabe.
Manje kuyafana nokuthi kubalwe thina nje kuthiwe 1, 2, 3, 4 njengoba sibawu-4 nje sisonke. Hayi, kacishe kube njalo. Kodwa empeleni abantu baningi ngaphekwalokho. Hhayi-ke uJosefa njengombazi wahamba noMaria bebuyela eBethlehema lapho ababezalelwe khona. Ingelosi Hawu, ingelosi imbala. Eyi, kwaze kwakuhleke lokho. Yebo, ingelosi yatshela uMaria ukuthi uzothola umntwana nokuthi igama lalowo mntwana kuzoba nguJesu, ukuthi uzoba umntwana ongcwele nokuthi uzoba indodana kaNkulunkulu. Kwakuyindlela ende ukuya eBethlehema, kodwa ekugcineni bagcina sebefikile eBethlehema baze bathola nendawo yokuhlala. Babekhathele kakhulu ngoba bobabili babedinga indawo yokuphumula. uJosefa wangqongqotha emnyango wendawo yokuhlala. Seniwutholile umbhede enizolala kuwona? Wabuza uJosefa ebuzwa ilo muntu ohlala lapha endlini. Unkosikazi wabo ukhathele kakhulu, sihambe ibanga elide. Ngiyaxolisa, kwasho lo muntu ohlala endlini enikini ikhanda. Asinazo izindlu lana ey'lana, kodwa into eyodwa enginganika yona isitebele. Uma ningenayo inkinga ningadlala khona, nilale ney'lwane. Khona kufudumele futhi komile. Siyabonga, kwasho uJosefa. Lokho kungasilungela kakhulu. Bamlandela-ke kanjalo-ke lo wayebahola khona lapho ebabhekise esitebeleni. Bangena esitebeleni kanjalo-ke inkosi uJesu yazalwa-ke ngalolo suku esitebeleni. Ngaphandle eduze kwentaba kwakukhona abelusi lapho abebheka izimvu. Kwakubanda kusebusuku, so kwakumele ukuthi bafudumale. Ngokuphazima nje kwakhanya ilambu emkhathini, ney'ngelosi bayibona sezime phambi kwabo. Bathuka kakhulu. Iy'ngelosi zathi, ningesabi ngoba siniphathele izindaba ezinhle esizontshela zona. Namhlanje, ngisho namhlanje, inkosi uJesu izaliwe. Kumele niye kuyona. Nizomfica khona esongwe khona ngezindwangu ezinhle elele esitebeleni. Ukuphazima nje kwehlo, isibhakabhaka sagcwala iy'ngelosi, sicula amacubo onjabulo. Uduma kuNkulunkulu eliphezulu, ukuthula kube semhlabeni nenjabulo yonke kubantu bonke. Bahamba belusi ngaleso sikhathi bayobheka lokhu obekushiwo ingelosi. Abelusi bafike bangqongqoza esitebeleni. uJosefa wabe sebavulela. Bonke abelusi baguqa phansi eduze komntwana owayezelwe, uJesu Kristu. Bavele bazibonelwa ngokwabo ukuthi lento eyenzekile isimangaliso. Abelusi-ke behla baya edolobheni kuyotshela wonke umuntu ngokuzalwa kwenkosi uJesu. Abanye bezazi babebuka iy'nkanyezi, babazi ukuthi inkosi enkulu eyayizozalwa. Ekugcineni-ke base bayibona inkanyezi yayikhanya kakhulu, okuyiyona bayilandela endaweni ey'ningi. Bacabanga ukuthi bazobona inkosi ilele. Bacabanga ukuthi bazoyibona le nkosi entsha ilele hlampe esigodlweni. Base bahamba-ke baya esigodlweni senkosi uHerodi. Unkosi uHerodi yacasuka kakhulu ukuze ukuthi khona inkosi entsha. Wathi kulezi zazi, uma niyithola le nkosi kumele ningitshele ukuthi ikuphi ukuze nami ngizoyikhonza. Nangempela-ke uHerodi wayefuna ukumbulala uJesu. Ha, kunzima-ke lokho. Hhayi, yayiyibi leyo nkosi. Eyi, mina angiyifuni nje le nkosi, angiyifuni nje, futhi nje ngiyathemba ukuthi ayiphumelelanga. Hhayi, izazi zahamba ngempela zaye zagcina sezimtholile uJesu. Babazi ukuthi uyinkosi. Bamkhothamela uJesu, bamupha izipho, igolide, amakha, nakho konke okuhle, izipho ezinikwa inkosi. Ngalobo busuku izazi
zaba nephupho elimangalisayo. Kulelo phupho uNkulunkulu wabatshela ukuthi bengabuyeli kwinkosi uHerodi ngoba unkosi uHerodi ayefuna ukulimaza uJesu. Ekuseni okulandelayo izazi zaqala uhambo lwazo. Ayiphindelanga esigodlweni senkosi uHerodi. Zathi izazi sehambile, uMaria wacabanga ukuthi kazi ingelosi ibithini kuyena. Wamthatha umntwana ozele uJesu, wamsondeza eduze. Wayazi kahle ukuthi uJesu wayebe umntwana oyikhethelo, okhethekile. Ngoba ukuzala kwakhe kwakuyohlezi kukhumbuleka ngaso sonke isikhathi. Ngenjabulo eyayikhona nentokozo kwakumangalisa nje. So, ngakho-ke, iyona-ke indaba-ke le enguKhisimusi. Ha, isimanga. Le ngane ngampela nje iyayingane kaNkulunkulu, iyindodana kaNkulunkulu ngampela. Ngoba ngisho nje, kwakuyona nje, yodwa nje, indodana kaNkulunkulu. Kodwa manje, ingani uNkulunkulu ayiletha lapha emhlabeni? Ukuzosindisa abantu. Kodwa ukubasindisela ini ngampela? Uyazi ukuthini? Ubasindisa ezonweni. Kanti indaba-ke ayipheli-ke lapho. uNkulunkulu wathumela yena yedwa nje indodana yakhe ukuba isifele lapha emhlabeni. Impela yazalelwa ukufa lapha emhlabeni. Ngoba uNkulunkulu walithandwa izwe nabantu abakulona ngokwadlulele. uNkulunkulu wathumela indodana yakhe ukuthi noma yimuphi okholwa yiyona angabhubhiswa kodwa abe nokuphila okuphakade. Banenhlanhla labo bantu. Hayi, sesihambile isikhathi, selishonile. Nami-ke ake ngizame ngihlobise nesihlahla sami saKhisimusi. Nani nibe-ke nibambe inyathuko, nihambe kahle. Hawu, siyabonga kakhulu Sikhova. Ibimnandi indaba yakho. Ngampela siyabonga, usale kahle. Usale kahle nanonke enibukayo. Ningakhohlwa-ke ukuthi uKhisimusi uchaza ukuthini nokuthi singani isizathu saKhisimusi. Umsindisi engabe usefikile yini kweyakhe impilo azokusindisa ezonweni. Uma engafe yini ungammemi namhlanje ahlale enhlizweni yakho. Nisale kahle bangani bethu emakhaya. Es ist schon lange, lange her im Lande Israel. Da warteten die Leute sehr auf den Immanuel. Komm, komm auch zu mir, Heiland, ich öffne dir die Tür. Da war ein alter Mann mit Namen Simeon. Sein größter Wunsch ward ihm erfüllt, sah den Gottessohn. Komm, komm auch zu mir, Heiland, ich öffne dir die Tür. Und Hanna, eine alte Frau, die stets im Tempel war, die lobte Gott und freute sich, als sie das Kindlein sah.